Ngibingelele kuwe laleli, ngiyathemba uyaphila-ke. Mina ngizocela kuwe-ke laphana-ke ukuthi-ke uma usamusha kuleli khasi-ke leli-ke wenze okulungile-ke laphana-ke cindezele-ke u-subscribe laphana-ke ungixhaseke ngizokwazi ukuthi-ke uy'thole zonke iy'ndaba-ke ezintsha-ke nje engizolokhu ngilethela zona-ke kulo-ke leli khasi-ke leli-ke kusukela-ke manje-ke. So ongakwenza-ke nje lapho-ke wena-ke uthi-ke cindezele-ke ibhathini lelo-ke u-subscribe njengamanje-ke. Udaba-ke ethe lona namhlanje sekuvele-ke umlisa-ke laphana-ke ushange idolo phansi yena kuthi-ke akukho nkatha-ke ephethe-ke la e-KZN-ke ingavotelwanga. Lo mlisa-ke uthi ukuthele uganunu wakuthi yena-ke i-MK ephethe la e-KZN iyona-ke eyahamba phambili ngamavoti. Le nkatha-ke akayizwa nhlobo-ke, kodwa-ke angifuni ukuthi mina-ke wezwa ngami phela nje nje ngizodlala-ke ividiyo-ke uzizwele wena usicela lapha uzizwele-ke le video lena-ke ungene ema-comment section-ke ufisho umbono wakho-ke ngalo-ke lolu daba-ke lolu-ke ukuthi wena-ke ucabanga kanjani-ke masicinze nebhathini nje usubscribe nje akubizi imali kumahhala nje akhishwe nesenti nje elimnyama-ke leli-ke phela khona uzokwazi ukuthi-ke uthole zonke iy'ndaba ezintsha-ke nje lezi engizolokulethela zona-ke nje kulo-ke leli khasi-ke leli-ke. Nawo-ke le video-ke awuyithokozele. Ake ngibingelele isizwe sikaPhunga noMageba. Bafethu yazini kunento sengizwile abantu bephawula abaningi bekhuluma nje ukuthanda kwabo, kodwa anginandaba nabantu mina abaphawula benganayo ivision. Beqhamuka sebezoncoma inkatha ezinkatha yenze kahle yenza izinto right ukuthi ihlangane nobani nobani. Khuluma mina ngaleyo nto leyo. Inkatha Freedom Party selokhu yafana nesonto eSouth Africa. Iyona nhlangano eyafana nje nesonto ekade ngesikhathi somzabalazo yayingenzi lutho. Lesikhathi i-ANC yayilwa ishaywa i-prosecutor belahlwa abantu bakhona. Inkatha yayilele. Uma ngosuthi uButhelezi wayecapturethiwe ukuthi nalalele. Ngaso sonke isikhathi wayewupholi nje olalela yonke into eshuwayo. Anginandaba-ke nento eyayenziwa uGatsha Buthelezi, kodwa into engifuna ukuyisho into ethi abantu bengaqhosha bedonuse bemisa imsila befane nembongolo. Befane namazinyane ngoba izinyane ukulibona elikalakatshela ligibela phezulu kwezindlu ligibela ligxuma lehla lenyuka. Beqhosha namhlanje bethi hey bafana nanithi kuyobanjani inkathi iphethe KwaZulu Natal iphethe ba ubuphukuphuku eninabo. Nicabanga ukuthi ongqongqoshe uma sebeselectiwe njengongqongqoshe basuke sebezosithathela inqumo ephelele. Hayi mina kwelakithi nje eBergville akukho nhlangano akukho ngqongqoshe oyofika sitshele nje umthetho noma umthetho osuke ekhanda lakho ukuthi eParliament kuthiwe sisebenze ngeParliament. iParliament lokho labakhona kaze lasisiza ngalutho. Abantu kufanele ukuthi bebe nevision noma bebe nento ethi njengoba iMK ikhethwe ivotelwe ngabantu abaningi kangaka, yini thina esingayenza ukuze sithole iservice lesiyifunayo. Thina sise under control, thina sisaziphethe ene futhi akekho umuntu oyositshela. Mina ngikhulumela iBergville yonke, akekho umuntu oyositshela. Uma singatshelana iqiniso noma kule leadership yethu kulabantu abaphambili bezokhumbula into eyi-1 ukuthi uma kunokuthi wonke amawadi athathwa iMK kusamile lokho akujiki ukuthi qhamuka ungqongqoshe odeploye ilokhuza i-IFP noma i-DA noma i-ANC. We don't give a damn, abasilekeleli ngalutho. Noma bengafika bayafika nje izinja nje ezinganangqondo efika nje zokhuluma zibanga umsindo. Bese kuba khona abantu abancomayo nabajabulela ukuthi hayi thina iKwaZulu Natal siphethe. Angishongo yini ukuthi inkathi iyophatha iphethe ba ngokuba nongqongqoshe nje ninganawadi ngisho eyodwa senijabulela lokho ukuthi hayi nina senenze okukhulu. Kusizana ukuba nongqongqoshe unganali iwadi. Uzothi mayefika kulelo wadi eliphethwe iMK afika thini ngoba uyojika nento eshiwo yithina ayotshela labo bantu abamthumile. Musani ukudidinisa nina, musani ukuphathisa ngamakhanda. Umzabalazo kwakapheli namhlanje umzabalazo ubhekane nomuntu omnyama against umuntu omnyama ene kohlezi kunjalo. Namhlanje silwa sodwa ngoba siziphukuphuku sijabulele nje ama-position. Inkatho kumona ukuthi uma nokuthi inkatha yayazi ukuthi kusho ukuthini imandate kaZuma yayisho ukuthini.
ngoba okufunwa inkatha konke icisho okuningi kwakhona yiloko okufunwa i-ANC okufunwa i-MK. So bafethu noma ningaqhosha noma ningabhikisha noma ningenzani, thumelana ongqongqoshe befike eBergville bezokuzwa ukuthi makukhuluma thina bayokwenzani. Bophuma behlehla, bophuma bengashongo lutho because bavele bayobe bezele nje ukuzo-waster, ukuzospenda for nothing. Kodwa mina ngithi amasabeke elangeni, qhosha kwenu ngeke kuze kunisiza ngalutho. iKwaZulu Natal isaphethwe i-MK namanje, ngisho noma ongqongqoshe bengaba khona bezinye inhlangano, lokho akuzukushintsha lutho. Ngiyalibonga ithuba.